Mfishane njengamanje sibhala ama-examination abanye sebeqalile abanye bayaqala ngomsombuluko into ekhona-ke silalela umsakazo sifunda amaphepha sibuka i-TV into engiyitholile nje kulamalanga seluthula ulalela into engiyitholile ukuthi ngey'khathi zokubhala ama-examination baba baningi oprofesa babaningi abantu abakwaziyo ukuthi bekutshele ukuthi uzophasa noma awuzuphasa bakhuluma zonke insuku ekuseni emsakazweni ukuthi uvula i-breakfast show yemsakazo engahlelekile bekutshela ukuthi angeke uzuphasa uma ungakwenzanga okuthile uma ungawabhalanga ama-assignment uma ngabe ungathungamisele ekuqaleni konyaka vele ukhohlwe besho engathi ukufeyila umntwana into emnandi emndenini kanti into ebuhlungu ngendlela eyisimanga nakho-ke wena ongenzanga kahle uyakuqala uzofika manje nawulaze kuphathele wona kubalulekile ukuthi uqale kanjani kusho ukuthi awuqalanga kahle kubalulekile ukuthi phakathi nonyaka usebenze kanjani kusho ukuthi wena awuqalanga kahle kodwa ngesilungu ngithi uya the product of your own project uzoveza umphicizo wakho ukuthi ngempela wena ungubani njengamanje into ebalulekile ukuthi njengamanje vala amadlebe ungabusabalaleli abantu abanegative ungabusabalaleli abantu iphumelele ungabulaleli umuntu okhuluma ongayikhulumeli ngoqhubekela phambili noma ngabe ukuzwa umsakazo noma ngabe umfunda kuliphi uvele ungene ngapha kuphume ngapha kodwa wena uhlale ezincwadini eziningi isikhathi esiningi sichithe nencwadi incwadi ayibo mngani wakho kusuka manje uze uqede examination uhambisane nabantu abafundayo lokho kuzokwenza ukuthi uphumelele ungalaleli abantu abanegative impumelelo yakho isezandleni zakho ayikho komunye umuntu ngiyomnikela umthombo ku-Facebook khona uzothola inkulumo efana nalezi inkosi